Sgwebo setambo uzofeaturisha umculo kaMaskand osafikayo ozakhela udumo ku Tik Tok. Ngubingelele pho ngamukele imbule emakhaya kwesimanzonzo bekuthulela khona indaba zaMaskand ehlabahlosile neFingers Card. Imbule emakhaya ke isikhathi Maskand ave ngihlala kuzindaba zaMaskand ukudonsa indaba zokuthi umculo kaMaskand uSgwebo setambo nxapha kudla kwezinja ngempela usevumile waphinde futhi wathembisa ukuthi umfana omncane ozakhele udumo ku Tik Tok owaziwa ngempela igama lokuthi Mjolisi ushilo ngempela ukuthi lo mfana uyamuzwa ngempela futhi akangayeki ukucula kamnandi kanje ubese esho ngempela ukuthi uzomfeaturisha kule album yakhe akazoyenza ya 2022. Abantu abaningi bazomkhumbula ngempela uMjolisi njengoba esanda khipha album yakhe yango 2021 ethi ngempela ubaba kaenza. Abantu abaningi ngempela ke ingoma ngempela noma ialbum ngempela bayithakasela kakhulu njengoba ubona lapha ku TikTok uselandelwa abantu abangaphezulu kwa 26,000. Futhi ke uma ubheka nama likes akhe ale akhuzela ku 290,000. Abantu abaningi ngempela ku TikTok bayamazi futhi bakujabulele lezi ndaba zokuthi ngempela lo mfo omncane kangaka usethole irecognition ukuthi eze featurishwe umculo semdala njena kanti futhi umculo ngempela onesasasa elikhulu kanje emculweni kaMaskand. Mbole emakhaya ke ungamazi uMjolisi nansi ke ingoma yakhe noma nansi ke video yakhe lapho khona evunywa uyena unxapha kudla kwezinja uyena uSgwebo setambo. Ake sembongele ngempela kumfana omncane uma ekwazi ukuthi ekwazi ukuthola irecognition kubantu ngempela sebemkatshubomvu kanje la emculweni kaMaskand. Mbole emakhaya ke izona indaba engithenga phathela zona isikhathi samanje ake hlangane futhi ngokuzazi ngiphathela indaba zaMaskand eshisayo. Siyabonga.